NgokukaMathewu 10:8. Ngaleso sikhathi abafundi basondela kuJesu, bathi, "Ngubani omkhulu embusweni wezulu na?" Wayesebiza umntwana, wamisa phakathi kwabo, wathi, "Ngiqinisile ngithi kini, uma ningaphenduki, nibe njengabantwana, anisoze nangena embusweni wezulu. Ngakho-ke yilowo nalowo oyakuzithoba njengalo mntwana nguyena omkhulu embusweni wezulu. Nalowo oyakwamukela umntwana onje abe munye ngegama lami uyangamukela mina. Kodwa okhubekisa abe munye kulaba abancinyane abakholwa yimi, kungcono kuye ukuba itshe lokusila ligaxwe entanyeni yakhe, azikiswe ekujuleni kolwandle. Maye kulo izwe ngenxa yezikhubekiso. Ngokuba izikhubekiso zimelwe ukufika, kepha maye kumuntu esiza ngaye isikhubekiso. Kepha uma isandla sakho sikukhubekisa, kumbe unyawo lwakho, kunqume, ukulahle, kungcono kuwe ukuba ungene ekuphileni uyingini noma unyonga kunokuba uphonswe emlilweni ophakade unezandla zombili nezinyawo zombili. Noma iso lakho likukhubekisa, likhiphe ulilahle. Kungcono kuwe ukuba ungene ekuphileni uneso linye kunokuba uphonswe esihogweni somlilo unamehlo omabili. Bekani ningadeleli namunye kulaba abancinyane, ngokuba ngithi kini, izingelosi zabo ezulwini zibona njalo ubuso bukaBaba osezulwini. Ngokuba indodana yomuntu ize ukusindisa okulahlekileyo. Nithini na? Uma umuntu enezimvu eziyikhulu, kuduke enye kuzo, akazishiyi ezingama-96 ezintabeni, ahambe ayofuna edukileyo. Athi uma eyithola, ngiqinisile ngithi kini, uthokoza ngayo kakhulu kunangezingama-96 ezingadukanga. Kanjalo akusiyo intando kaYihlo osezulwini ukuba kubhubhe noyedwa kulaba abancinyane. Kepha uma umfowenu ekona, hamba umsole ninodwa naye. Uma ekuzwa, woba umzuzile umfowenu. Kodwa uma engakuzwa, thatha futhi abe munye noma bebabili kanye nawe ukuba onke amazwi aqiniswe ngomlomo wawofakazi ababili noma abathathu. Uma enqaba ukubezwa, tshela ibandla, uma enqaba ukuzwa nalo ibandla, makabe kuwe njengowezizwe nomthelisi. Ngiqinisile ngithi kini, konke eniyakukubopha emhlabeni koba kuboshiwe ezulwini, nakho konke eniyakukhulula emhlabeni koba kukhululiwe ezulwini. Futhi ngiqinisile ngithi kini, uma ababili kini emhlabeni bevumelana noma ngaluphi udaba abalucelayo, bayakulwenzelwa nguBaba osezulwini. Ngokuba lapho kubuthene ababili noma abathathu egameni lami, ngikhona lapho phakathi kwabo. Khona kwasondela uPetru, wathi kuye, "Nkosi, umfowethu uyakungona kangaki, ngimthethelela na? Kuze kube kasikhombisa na?" UJesu wathi kuye, "Angisho kuwe ukuthi kuze kube kasikhombisa, kodwa kuze kube ka-70 aphindwe kasikhombisa. Ngalokho umbuso wezulu ufaniswa nomuntu oyinkosi obethanda ukubalisana nezinceku zakhe. Kwathi eseqale ukubala, kwalethwa kuye enye enecala lamatalenta ayizi10,000. Kepha ingenalutho lokukhokha, inkosi yayala ukuba kuthengiswe ngayo, nangomkayo, nangabantabayo, nangakho konke enakho, kukhokhwe. Ngalokho inceku yawa phansi, yakhuleka kuyo, yathi, Ake ungibekezelele, ngizakukukhokhela konke. Inkosi yaleyo nceku inesihe yayikhulula, yayithethelela icala. Kepha kwathi isiphuma leyo nceku, yafumana enye ezinceku ezikanye nayo enecala kuyo lawo denariyu abayikhulu, yayibamba, yayikhinya, yathi, Khokha icala lakho. Khona inceku ekanye nayo yawa phansi, yayincenga yathi, Ake ungibekezelele, ngizakukukhokhela. Kepha ayivumanga, kodwa yahamba, yayifaka etilongweni, ize ilikhokhe lelo cala. Izinceku ezikanye nayo zathi ukubona okwenzekileyo, zadabuka kakhulu, zaya zabika enkosini yazo konke okwenzekileyo. Khona inkosi yayo yayibiza, yathi kuyo, "Nceku embi, lonke lelo cala ngikuthethelele lona ngokuba wangincenga, ungayihawukelanga yini inceku ekanye nawe, njengokuba nami ngikuhawukele na?" Inkosi yayo yathukuthela, yayinikela kubaphathi betilongo, ize ikhokhe lonke icala layo. Kanjalo naye uBaba osezulwini uyakwenza kini, uma ningathetheleli ngezinhliziyo zenu kube yilowo nalowo umfowabo.